Buzongitshela nini ukuthi ke khona intombazana. Amakhamera bengengise ngawabizi ngo. Bengizotshela nini? Oh, kusazobhalansa nothando, usho lelo thando lolibhalansa ngemali yami. Siyakude sisi. Libhalansa ngemali yami. Uyakutshela lo ukuthi asebenzi, wondliwa yimina endlini. Uyakutshela ukuthi bongibizela lakho ngihlambalaza. Ayikho into engihlambalaza yona la. Nawe ngithi uyangihlambalaza uhamba uqonya kwaMayville. Awukona ukungihlambalaza lokho. Uye ukugqamisa leli laseMayville. Ngeke ngize ngaliqhamisela laseMayville. Angithi wena uyahamba uqonya le kwaMayville, uqonya ngemali yami. Imali yami engisebenza kanzima. Tshelo ngemali manje. Angithi nayo phela ngizombamba ngemali manje. Hayi ngoba ebengimenzela kona bengimenzela ngoba ngimthanda. Hayi phela musukufayela imali ke la. Nawe usungijwayela kabi babe usungiphendula njalo. Nje mama ka. Yabona into ezokwenzeka la ngizonyanya. Nyanya bese Abona Mani. Ungijwayela kabi. Angijwayela kabi. Bese phikayo ukuthi Kabi. wena uyahlanya. Bengimhlo yabo ukuba uyalikhuluma iqiniso vele abantu besilisa bavele banje. Ukuba uyalikhuluma iqiniso bezokutshela ukuthi nabanye abantu. oh kanti na uyabona usungikhulumela amanyala namanje. Sisakala ngicela bandla lenyanga yakho ihilungu ka-Eli ngoba nami ngizohamba. Kuzomela ukhethe ukuthi ukhetha abaphakathi kwami naye phela. Ayikho into engizoyehlisa umoya la, ngijwayela kabi wena. Ayikho into engizoyehlisa umoya ngijwayela kabi. yabona ke Amanyala la ungijwayela wena ngitshela. angithi yabona ukuthi Ngithe uzokhetha manje ubungubuthi wenze njani? Uzokhetha usukhetha phakathi kwami naye. Uzokhetha usukhetha abaphakathi kwami naye. Balinge futhi ungitshela ukuthi uzosikhetha sobabili. Amanyala la uzobungitshela wona. yehlisa umoya. Khuza lo nonkro yakho lo. Khuza lo nonkro wakho ngitshela. Ngeke ngakubiza ngelokhu nje. Ngeke ngize ngakubiza ngamagama. Angeke ngizibize ngomakhopheni kwami ngiya. Nangu nondindwa bo. Uthena bengazi. Nondindwa uhamba uqoma amadoda abantu. Uhlaza lo dodo wakho lo nonkro wakho lo hlaza. Wena uthi mina Hawu, uhlaza lo nondindwa wakho. Kodwa yazakala lapho. And njengamanje fanele ngabe nguwe naye olwayo ngoba Oh kumele mina ngehlisa umoya ke manje. Ngilalele wena manyala nawe manyala nje ke wena ke. Usibizele wena vele la. Aha. Nginyanyisa nje. Hayi lokhu ukuthini? Mina mase ngifuna ukwelela ngalapho ngaphesheya ngizowela. Ngitshela. Ngizowela. Futhi impama ngaze ngizoyiqala kuwena. Manini. Ujwayela kabi wena. Imali la uyalokhu nje shuthi nje kahle kahle kuyacaca uthi nje umuntu usefane nje file la. Nami nginotisile. Ngizongijwayela kabi. Hey, ungijwayela kabi. Ujwayela kabi neso. Ngijwayela kabi. angithi yabona Ngijwayela kabi wena. angithi yayibo Uthe uzolalela. Hayibo. uyasibona ngithi uyasibona ngithi Manini. Uzowenzani woza. Ngikwazi ngeke. Hawu. Phaka wami. Phaka 5 rand. Tshela uba. Phaka 30 rand. Imali udonsa amadoda ngemali. Hlanganaphi? Uhlanganaphi? Uhlangene ngoba udonsa le yami. Angibingelele ngiphinde nginamukele eMakhaya TV bafethu eMakhaya TV le usithele umfana wangu bese phansi enquthu bafethu ngicela ukupress lapho uthi subscribe uthi like comment ushare uthathe le video uyibuke nomndeni wakho uyibuke nezingane zakho hayi nezingane zakho uyibuke nomndeni wakho no sisi bakho nefamily endala not for a person under the age of 18 bafethu izibet neMakhaya TV niyazi ukuthi sisebenzisana kahle ngicela ukuthi niqhubeke ni join izibet nisebenzise I promo code ethi ST50 uzobusitholela inqwaba ke amabonus inqwaba yezinto nje ehamba kahle ezikhala izibet mina ngakutshela nami ngiyosebenzisa uyihlula zonke lezi ezinye izindawo zokudlala so izibet ubest ukudlula wonke amanye ama-app la asetshenziswayo for ukudlala online bafethu ke njengenjwayelo sekubuya ngathi ngizobhidliza imizi yabantu abanye basho njalo bethi wena vele into oyithandayo ukubhidliza imizi yabantu bafethu mina inhloso yami ukuthi into ikhulunywe ngihlezi ngisho ukuthi okuhlula amadoda kuyabikwa into engakhulunywa yiyo le yenza ukuthi kugandeke lezi zinto lezi zokuthi abantu besilisa beshaya abantu besifazane zokuthi abantu begcina sebeyibulala ngenxa yani na into ezibaphethe kabi nezibahluphayo abayikhulumi so ingakho ke ngiphethe usisi wami la naye azosho ukuthi yini le emhluphayo owakho umjolo unani sisi wami njani Ngiyaphila banjani? aphile bani igama Igama Amanda. suka yaphi Ngisuke eMlazi. last week or last week ngangine-couple yaseMlazi usisi engafuni ukwenza i-DNA angazi ngiqeda ukushutha sengijuluke kanje ngilamula ngithemba ukuthi uzorepresent uMlazi hhayi ngodlame ngoba ubuke kuwumuntu othobekile nomuntu oright kwenze njani Okay, into engenza ukuthi ngibe la ukuthi nginenkinga la nginomuntu engithanda naye siyathandana nje kahle because ngiyamthanda
even though engasebenzi akasebenzi ubhuti, but ngiyethemba ke ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu amkhumbula ahambele ngakini awuthola umsebenzi. Okay, bhuti ngiyamthanda, yonke into right phakathi ibi right kahle kahle phakathi kwami naye. Mina vele ke since ke umuntu ongasebenzi mina vele ngiyasebenza, so nginomsebenzi nje ostable ukhokhela kahle, so ayikho vele into engenzakali, ingakho nginankinga nokuthi akasebenzi. Siyaphuma nje sikhiphe, ngiyakwazi futhi nokukhokhela ama bills endlini, ngikhave nje yonke into. Then ke inkinga ke iqala la ekuthenini ubhuti ubese ekuthanje ngendlela engayi-understand endlini. Siyahamba ngama-weekend abuye mhlambe ngey'ntatha nje ngabo 1-2, uGuy akasanginaki, asenaso nje isikhathi sami ngathi nje ngiyasondela eduze yakho vele angitshela ukuthi ukhathele, yabo nje kunezinto nje ekuthela nje ngendlela enga-understandeki. So ke uyazi-ke nawe umuntu wesilisa uma eseqala ukwenza izinto ezibheke eceleni akakwazi ukufihla. Nawe umuntu wesilisa nje kufanele ngabe uyazi. Alright, so umuntu wesilisa ke mase eqala ukwenza izinto ezifana lezo akakwazi ukufihla, ngizothini, akakwazi ukuyifihla indlela yakho vele nje enze nawe uzusola ukuthi no man lo muntu lo khona mhlawumbe umunye umuntu asebona nawe nje khona okunye sekubheceleni. So entweni efana leyo ke ngihambile nga-searcha ifoni yakhe think last week ephuzile, because usenokuphuza nje abuya angabuyi futhi ngesinye isikhathi. So ngiseshile ke ifoni yakhe ke, mengisesha ifoni yakhe ubesebhizi nje vele umuntu onabangani esebhizile woMayville. So ke ngasesha ifoni yakhe ukuthi no man njengoba esukele kolokhunja koMayville kanje, hayi ngoba nakhe esuke ephuza kuphela, sitholile ukuthi unentombazane ke athandana nayo. And okubuhlungu kunakho konke ngesasanda kufind out ukuthi ngikhulelwe. Bonje into engiphatha kabuhlungu leyo ukuthi ngisasanda kufind out ukuthi ngikhulelwe, and okuwesi ngiyamuthanda, angifisi nje ukuthi ngalahlekelwa uyena. Congratulations ukuthi ukhulelwe. Sorry for ukuthi umuntu wakho wenza izinto ezibuhlungu kanje. So bungathanda ukuthi kwenzakalini. Engiyasifiso sesingisiza ngakho ukuthi nje nixoxisanele nabo, because mina ngeke ngize ngikwazi ukuyimela ngingedwa. So mangase ngingenile nani ngikhulumele nabo nje ukuthi bahlukane, because angikwazi ukumshiya. One, ngiyamthanda, two, sinomntwana, angifisi ukuthi umntwana wami akhule engekho eduze abazali bakhe bobabili. So ngifisa ukuthi umntwana sibambisane sobabili, noma ngabe kuthiwa akasebenzi ngaleso sikhathi leso sengnomntwana, but i-present yakhe izongisiza emntwaneni ukuthi nje sikhulise umntwana akhulazwe abazali bakhe bobabili. Okay, ngiyazwakala kahle kakhulu sisona. Ngibukele emakhaya, ngicela ukuthi sithole kuthiwa angazi abaqeda kushada kuthiwa ama-newlyweds, ikhapuli yethu entsha nawe nizoyibonela ukuthi abantu abasemathandweni laba okuyindoda kasisi, angazi nokuthi ngizothi nani kasisi. Kubuka ngathi kuzoba nomnakwethu part 10 ozokwenzeka la kwishow. Hlala nathi ungasuki. Bafethu sesiphinde sabuya. Hayi bafethu nani niyibonela ikhapuli yethu entsha, uSifundo kanye nentombi yakhe. Bafo kunjani? Ngiyaphila ukuthi kunjani? Hayi ngiyaphila mina. Bafo uyamazi usisi? Yebo ngiyamazi. Mhlambe udadewenu, mhlambe umakhelwane wakho, umazi kanjani? Utheni ngoba ngifice ngaphandle. Utheni yathandana? Yeah, siyathandana. Ngathi awukho sure. I'm sure. Okay. Sisi uyaphila? Ngiyaphila. Uyamazi wena usisi? Omazi. Ayamazi. Ubakho? Ngiyamazi. Kanjani cha? Siyathandana. Angimazi ukuthi uthandana nomusi sebenzela nami. Bafo. Ngize ngawe kahle la.
Kodwa-ke ngabe nginenkinga uma ngathi ngikhuluma kakhulu. Usisi usicelile wathi ucela sikubize kanye nomuntu wakho. Usisi uthi akamazi usisi, kodwa usisi uyazi ngami. Kodwa ngicela kube uye usisi oyikhulumela ukuthi kwenzakalani. Sisi wami. Yebo. La. Okay, Sifundo, into engenza ukuthi ngikubize la ingoba since kade nje usu-acta ngale ndlela u-acta ngayo, leyo acta ngayo njengamanje nje, njengoba ungiphendula noma kanjani kade ungenje wena before mina, usuvele ukhulume nje nami noma kanjani, ngisho usunokuhamba ama-weekend ubuye ungabuyi, uma ngithi ngizama ukuthi ngisho ngithi ngiyakuthinta embhedeni sengifana nje nosisi nobhuti phakathi kwami nawe. So into engenze ukuthi ngigcine sengipheje ifoni yakho isizathu esingenza singenze loo nto leyo yile ndlela wena usungiphatha ngayo. Nami ngathi ngiphethe ifoni. Angizwa? Ngathi nami ngiphethe ifoni. Phela yes awuzange wangitshela ukuthi akuthintelwa nama-phone but into engilide ekuthenini ngize ngipheje ifoni yakho indlela wena ongitreat-a ngayo. Then-ke ekuphejeni-ke ifoni yakho-ke nga-find out-ke ngananga usisi. Ungibiza usisi ngegama. Angilazi phela igama lakho. Kumele ungibuze ukuthi uyafuna ukulazi. Kanti uthole ngitho. Uthola usisi lwade ebiza okade ebhalwe ngobhebi. Ngiyaxaka ukuthi mina-ke sengibiza ngelokhu sengibiza ngesibongo sami, kodwa kunentombazane okwazi ukuyibiza ngobhebi. Phezu kwezinto engake ngikwenzela zona, yona ndlela ongibonga ngayo le. Uzongijithela nentombazane yaseMayville. Mayville. Intombazane yaseMayville sisi. Hayi cha sisi ngeke futhi musungiphendula kanjalo-ke wena. Ngikuphendula. Angakhulumi nawe. Angakhulumi nawe. Mina ngikhuluma nawe. Uthuli ngawe ngikhuluma nawe ke mina. Manje ngishiya mina ngami. Ngoba phela Alright. So-ke into eyenzakalayo Sifundo okuwesi nakho konke okubuhlungu ukuthi ngikhulelwe. So engicelayo angizili ukuzolo kahle kahle. Engicela ukuthi ngicela guys nisize nihlukane. Okuwesi ngikhulela ingane yaSifundo. Uyathanda sikhulelwe. Awungazongijwayela kabi ngitshose ngiyakuthanda ukukhulelwa. Mina indoda yakho bengeke ingimise ithi yena icela inamba yami ibi nawe. Manje phela akhona into Ngijwayela kabi nalokho okukhulumayo. uhlulile ukukhuluma nami. Bengizokhuluma kanjani nawe ungabambeki? Waphela wena ubambeki wena. Shosha isekho into esakhuluma. Nase wena nje ngigcina nini nokuhlala phansi nawe endlini sikhuluma. Angithi njalo manje ngikhuluma nawe ngihlezi nginasikhathi nabangani bakho nabaseMayville wena. Each and every time when uyahamba eMayville ama weekend awusabuyi endlini. Manje mawuthi angibuye endlini ubona kanjani lokhu utholela ifoni ngesikhathi ukuthi Ngithole nkathulele. Angithi uyalala ubuye endlini ukhamisa ulala ubhekele ila ngithole khona ke chance ukuthi ngilokhu nje ifoni yakho. Ubusendlini ubuvuma yini ukukhuluma nami ngoba ngithole sengikhuluma ngedwa endlini. Okwesifundo kuhonke lento ngikhulelwe ngiyadinga vele eduze kwami. Ngiyadinga ukuthi ube khona ipresence yakho ngiyayidinga nengane yakho izokudinga. ngangishonga ukuthi awungidingi. Kodwa njengamanje Kodwa indlela owenza ngayo Sifundo ukhomba ukuthi awusangidingi wena empilweni yakho. Ukuyilungisa lento le esikuyo njengamanje ngaphandle Ubuzongitshela nini ukuthi ke khona intombazana? Amakhamera bengengize ngawabizi ukwazi bengizotshelwa nini. Ngangitshela ngoba futhi kusingabi bengizoze kube yinini? Bengizoze kube yinini? hayi bengizoba nayo indlela. Sengizoba izilima vele kahle kahle la. Cha bengizoba nayo indlela yokuchaza. Kanini masekutheni? Njengamanje yazi ukuthi isikhathi esisanda sidibane ngaso ukuthi asaqedi nani nyaka. Manje bekufanele ngiqale nami ngilinde ukuthanda ukubhalisa. Ngitshela-ke yini enza ukuthi ngengitshela ukubalekisa mina ungaketheni ngoba nami fanele ngibhalase futhi bese ngibone ukuthi Kusazobhalansa nothando, ususu lelo thando lolibhalansa ngemali yami. siyakude sisi. Libhalansa ngemali yami. Uyakutshela lo ukuthi asebenzi bondliwa yimini endlini. Uyakutshela? Ukuthi bungibizelwa ukuthi ngihlambalaza. ayikho into engihlambalaza yona la. Nawe ngithi uyangihlambalaza uhamba uqonya kwaMayville. Awuqonda ukungihlambalaza lokho. Uye ukugamisa leli laseMayville. Ngeke ngize ngaliqhamisela laseMayville. Angithi wena uyahamba uqonya le kwaMayville, uqonya ngemali yami. Imali yami engisebenza kanzima. Tshela ngemali manje. Angithi nayo phela Ngizombamba ngemali manje. hayi ngoba imali. ebengimenzela kona bengimenzela ngoba ngimthanda. Hayi phela musukufayela imali ke la. Nawe usungijwayela kabi ngabe usungiphendula njalo. Nje mama kabi. Yabo. Yabona into ezokwenzeka la ngizonyanya. Nyanya base Abona wena Nani? ungijwayela ngapi? Angijwayela kapi? Ngibambela Bese phika-ke ukuthi bese phika ukuthi nje. Bese uphika ukuthi nje. ngicela sehlise Bese ngiphika ukuthi njani? unje. Ngongela kabi wena kutheni. Mina.
ngijwayela kabi. Wena uyahlanya. Bengimhlo yabo ukuba uyalikhuluma iqiniso vele abantu besilisa bavele banje. Ukuba uyalikhuluma iqiniso bezokutshela ukuthi nabanye abantu. oh kanti na yabona ukuthi ungikhulumela amanyala namanje. Sizakala ngicela manje lenyanga yakho ihilunga ngoba nami ngizohamba. Kuzomela ukhethe ukuthi ukhetha abaphathi kwami naye phela. Ngiyaphi ukhetha manje? Kuyaphi? Ngeke ngize ngimele mina ukuthi ngondlane nawe uphinde futhi ulokhu nje nomuntu wesifazane. Ngisacela ngisacehle umoya. Ayikho into engizoyehlisa umoya la, ngijwayela kabi wena. Ayikho into engizoyehlisa umoya ngijwayela kabi. Yabona-ke Amanyala la ungijwayela wona ngikutshela. Angithi yabona ukuthi Ngithe uzokhetha manje ubunguthi wenze njani? Uzokhetha usukhetha phansi kwami naye. Uzokhetha usukhetha abaphansi kwami naye. Balinge futhi ungitshela ukuthi uzosikhetha sobabili. Amanyala la uzobungitshela wona. yehlisa umoya manje mawuthi ngiyakhuluma nawe. Okay ngizothula ke ngizokunikeza. Khetha mina ngiyasiza sobabili mama. Sobona ke. Nganini indaba uthi uzokhetha wena ngeke Ngoba uzokhetha mina yini azoyenza nolosiso ohlanya kanje emqhubeko kwempilo nje yakho uhlezi ukulawula. Ngisacela ngiyehlisa umoya. Ngeke ngizokuhlisa ke mina umoya. Khuza lo nonkro yakho lo. Khuza lo nonkro wakho. Uyongitshela amagama. Ngeke ngakubizi ngelokhu nje. Ngeke ngize ngakubizi ngamagama. Angeke ngizibize ngomakhosi kwami mina ngiya. Nangu nondindo abo. Ukuthena bengazi. Nondindo uhamba uqoma amadoda abantu. Bangabhalanga ke la isiphongweni ukuthi indoda yakho. Futhi ngiyazi ngoba anazani yini edatha impendulana. Ngoba phela umuntu Kanye uhlaza lo dodo wakho lo nonkro wakho lo hlaza. wena uthi mina Hawu uhlaza lo nondindwa wakho. kodwa yazakala lapho. And njengamanje fanele ngabe nguwe naye olwayo ngoba Oh kumele mina ngehlisa umoya ke manje. Ngilalele wena manyala nawe manyala enja ke wena ke. usibizele wena vele la. Aha nginyanyisa nje. manje yazi ufuna Yazi beziningi abantu besenza. ufuna nje ungithatha kabi yazi. Mfethu ngicela ukuzama ubamba besesengawethi. Ungayilokhu ukuthini mina mase ngifuna ukwelela ngalapho ngaphesheya ngizowela. Ngitshela ngizowela. Futhi impama ngathi ngizoyiqala kuwena. Manini. Ujwayela kabi wena. Imali yami engaka sengispende kuwena. Present. U represent umlazi. Futhi ngicela sibuye ensimini yakho. Ujwayela kabi wena. Uyasebenza. Yabo abantu bayasutha. Ake sikhulumele nje mfethu. Out to out. Kule economy kaRamaphosa bamela kanjani abantu abothu? Bamela ngani? Bamela ngani? Mhlawumbe yimi ngingazi ngenze ukuthi ngazi ngendlela umuntu ofana. Kanti kumele simthandele imali ngeke. Usisi Theo Lokho kwenzeka uyangithengela sonthengela khona enginayo futhi uzayazi sami ukuthi Nalapho ngisuke ngikhombisa uthando kuwena. Right, ugqokise enye intombazane. Megqokile nje iyathanda ukuthi ngibhiyeze. Echawe isilimo uyezwa? Iyathanda. yabona mangithi umuntu ekhuluma Futhi mina angikwazi kakhulu lokho. ngizovela ngisuke ngihambe ngoba yabona nje manje mina ngilalele wena la and bengeke ngise ngize futhi ongaphela bengeke ngise ngize kube ngiyachomela Usungijwayela kabi. ngithi yabona lokho ungizela khona nje la uzobukisa ngami angazi mangahle nje manje ngikuvezele nami njani uzothanda Kuveze manje. ngoba ngihlaya Veza manje. ngoba ngihlaya ekhanda ngingathini Veza manje. ngihlaya ekhanda Oh, kusho uba uhlanyayo. So sisami ufila kanjani ukuthi ungazi mhlawumbe into mhlawumbe ngidefend usisi or ngiyattack but ngifuna ukunderstand umuntu ngayedwa ukuthi usisi usengivelile ukuthi ufila kanjani ngani nangento ezakalayo ufila kanjani ukuthi sekukhona ingane ezoba khona in between Ingane phela ngeze ayikho into engahlukanisa. Ngoba ngakwazi ukuyondla ingane. Yako niyangidina lento kodwa Uzoyenza ngani wasebenzi? uzofuna phela umsebenzi. Uzofuna umsebenzi awuthole ingondleke ingane ule naye ela nami. Asikho nje isidingo sokuthi Kunjani angizwe ngicongqindela? ingondleka ingane ule ela. Soke sibone ke sisi. Soke sibone. kanjani ngikhuluma nani ngoba phela sekubuzwe mina Ngesizwe ngawe futhi sikhulume nini? pho ngibizeleni la ungibizeleni la Khuluma phela. Hawu. Akusho yabona la yabo laptop eyenzekala lapho sekungani ngiyayizwa leyo ngane ngizobona ukuthi ngiyisa kanjani futhi mina phela angasho lutho nje manje umbono angakanikeza umthuba lokubona umbono ngoba begwebhana nje
manje kodwa Yinhle yini lento ufuna sithule simo. Ake silalele wena-ke Musa Mseliwe. Khuluma. kodwa konke mhlawumbe kanjalo ngizama ukwenza Njani? yazi kodwa nje ngichazelile nami ukuthi isikhathi esingakasitholi njengamanje besafana nami ngizama ukwenza njena indoda ngiqinise uthando ukuthi So bozimisela ngokuthi yenze nini lonto? Isikhathi besizoba nini? yabo udla mina ugqoka mina yonke into imina gcoba mina ama-perfume awafakayo imina into ebengisafuna ukuyenza bazongichithela awunadanki awuyinja nje wena futhi wena ngezongitshela ukuthi ngingabali Hayi ungalike. hawu angitsheli nje ukuthi angingabali imali yami le Zobuya yini pholo zinto zozubala ngaka? njengamanje ngifuna ucabanga umsindo uyangidlula umsindo wabo nje uyangidlula futhi uma uthi uthe muqala lento wathi izoba nesiphetho esinjani bengazi ngedibane umuntu owenze kwebe besinesidibane akukho okufihlwe ongayikuvela kuba umbiza Kanti kuba bothi umbiza mina bothi hayi akukho okufihlwe ongayikuvela bese sidibane nanje. Hayibo. Ukuthi isikhathi yani bese bengeke nidibane ngingahlelwanga yini Hayi uba futhi khona umuntu Bekuzohleleka shuthi. Oh, bengizokuhlela omuphuke lo bothi engabe ubade ezoshiwa nkosi wena. Yini beyizohleleka? awuthi hhayi-ke le efana ubayade uzomshiya mina ngeke ngibe nentombi embili imali ayikho bafethu imali yani imali ugibela ngani wena unabanga ugibela ngemali kasisi ugqoka imali kasisi Cha, nawe le bhuti ngathi nje so defenses. ngoba oh ngakumele adifende wena nonkroyindini Ayikho lo. ngakumele adifende wena nonkroyi Ngani hamba nabangani bakhe. Abangani bakhe banembo. hayibo ngangitsheli-ke nje ngalapha ngangitsheli ngoba bamsizi ngalutho ngeke ayithenge imoto isande ntombi embi Bayamsiza ngoba naku akwazi ukuthi athole mina ngithi washiya wena endlini. nondindandini akuthole emashibhini silima bucathi kona ucala sizophelela lapho leyo nto leyo enisolana ematshwaleni Nizophelela phi? asoke sibone shebe yabona yabona Nale ukuthi ngisehlangana nomatsheleni. soke sibone Sizwa ngawo. soke sibone ntombazane enjani wona lokubhukhwa nayo bhukha ko-150 komaloji awunamahlonji Shela ubake lo. ngitholile phela efonini ngitholile usinhlane kwengileyo lokhu Bengamele uyithole mama. Wena hayi cha awunamahloni kodwa intombazane enjani Ubani okhokhela intombazane 150? yize sithutha lesi ngemali kaba ngemali yami wena we. Hayibo sisikanini indaba. uyithathaphi lona ngoba inja njengasebenzi Into ihlazi ngawe. hayibo ihlezi ingami ngobani imali yami le ngiyikhiphayo dinge eduze kwakho njalo ngoba ngibiza ngenjalo ngidinga eduze kwakho ngisacela kahle futhi sacela ngisela lula mhlawumbe Bese usakahlukane nama ekwena-ke. sacela ungicacisela kahle ukuthi into ebingilethela yini uzohlambalaza okay fine sengihlambalaza right ngicela sendlulele kokunye ukuze sesikwazi ngoba hayi lapho mina manje benginemunye umqondo kodwa umqondo usukuthi unomuntu ozoba nengane naye unomunye umuntu okubuka ngathi uyamthanda kufanele udecide ukuthi wenza njani uma ufuna bebo-2 bazi ukuthi uyabathanda bo-2 or bo-2 ngeke ubayeke bo-2 Akakwazi usizwe sobabili. kodwa futhi uma uthi fanele uyeke oyedwa fanele uyeke okunye ukhuluma kanjani mina mnikazi wendaba engakhulumile uthe vele wena uzokhuluma musungimisa kanjalo wena indoda yayo sekufanele inqume uthini naba bo-2 bazoxabhana beze beyofa sacela ungenze kodwa njengamanje angikho endaweni yami nami ebengizokwazi ukuthi ngilungise izinto ngifihloyile njengamanje sendawo nathi sacela uqala ungisekisele ukuthi bangilalela uma ukuthi bazokwenza uma bengezukwenza futhi ayikho into engizoyenza uzongilalela uzozama Ngangimile la. nana bafa uma ubheka ngapha uthi uzongilalela ngala uyalokhunja shuthi nje kahle kahle kuyacaca ukuthi nje umuntu usefane nje file la nami nginotisile ungazongijwayela kabi hey ungazongijwayela kabi neso ngijwayele kabi angithi yabona ngijwayela kabi wena angithi yayibona uthe uzolalela hayibo uyasibona ngithi uyasibona Ngiyakubona. manini uzokwenzani woza Angikwazi ngeke. hawu Phakama. phaka wa-5 rand Tshela uba. phaka wa-30 rand Imali udonsa amadoda ngemali. hlanganaphi uhlanganaphi Uhlangene ngoba udonsa le yami. angithi lokhu lokhu ngathi ufuna bethu buthi sengikhohlwe ukuthi angithini sesobazama ukuthi beyilalele bese uyakhuluma ukuthi wena njengendoda kule simo lesi uzosebenzisa kanjani ngicela ulalele sisi wami okay ukhulume naye ngathi uyakuzwa ngicela ulalele sisi wami ngiyacela angithi yazi isikhathi ngibona ukuthi senzeka kahle manje isikhathi sokuchaza kahle ngindaba esisele ngicela uchaza isimo lesakhuluma ngaso
yabo lenze ukuthi umuntu and lokho mina lokho ngithebe uzongitshela yena akangiphendula bengizokutshela yabona sikwazi isikhathi leso besizobe right mina bengizokutshela into engisacela ngiyela nayo yodwa ngoba isimo siyanje ngeke ngizokwazi ukuthi ngithathe ngakhona umuntu engikhomba kube kuya ngami ngicela nesisene umoya singakhona ukuphila kanje ngicela uthini mase singakhona ukuphila kanje ngaba bafasha ngisela banganje ngashona idlozi inkosi impela awukwazi ukuba serious eshoyo njengamanje la oh ngisikhuluma nami yabo njama leti ngizokwenza la kube ihlelweni yini ezoba nzima ukuthi uyeke yena uhambe nami yini uzokusinda lapha habi ake uzwazi uchaza isizathu yile nto engiyidingayo nje isizathu lento njengaleyo akuyinto khona ezinye zezinto kanjani kusase sizoba bathathu habe una ngisho yokhuluma sosayidini okay ngicela ukuzwa umbono wakhe lokho kungabe ngizokuzwa sibe bathathu angeke ngizokwazi mina futhi habe wena sisi usiyanginyanyisa nje lento le kodwa ke ayikho first into engingayenza ngoba egcineni ingane yami izomdinga ubaba wayo engizobe sengikwenza kishilo ngasingani phela mfethu ayikho into yabo engamukeleke ngizothini ngizozama ukwamukela noma kunzima kodwa engikwenzayo njengamanje uzobe sengenzela ingane yami ngoba yona into enendaba nayo le mothi sophilisana sobathathu awungicacisele kahle kanti wena yini wena mcushiswa ke ngoba uyafika usasemnyango kodwa usufuna ukuthi kube wena orulayo ngeke ngize ngithule sengibona manje nami nginene habe ngisele nje ukuthi sibe umndeni nje silandelane isikhathi sesifile abantu basebenza kanje vela isikhathi sekuyisikhathi futhi manje futhi akekho futhi mangitshela iqiniso nje akekho ngizomnika akekho ozoyiphumela futhi uzoyiphumela yena wesifundo uyangithanda futhi kahle kahle sincengiwe futhi la ngaba ngisahlala wake wangithanda nje kodwa kona kwasekuqaleni noma mhlawumbe uyangiyuza akekho sengifuna ukuzwa ngayo ngoba mina emqondweni wami ngiringa okunye akekho wake wangithanda kodwa ngeke umuntu omthandayo usifunda uzomzisa ubuhlungu ngobani uphuma ngeke uzo yabo lento yenzayo ukwazi uhambe uyolala nomunye umuntu wesifazane manje belanye emhlabeni basebenza ngathanda nami basebehlanyela ngathanda wena ungithanda wena uthanda enginakho kuphela angazi kodwa it's fine if uthi udecide nokuqhubeka nosisi mina akho even isento sazolithola la kumina akho ma cosmetics ozawathola futhi sekona uthula ayikho into yabona nje manje yabona uzonginyanyisa nenza lento ufuna ukuyenza uzongibona njani awukuzami zama inyawo nezandla zama oh lokho ngithekuzela zama manje mina bengazi ukuthi vele mangifika la ngizofika ngilalele yena kuphela ngingalalela lokho bengilindele nje kwamanje kanti so uyaziwa futhi lento yiyo uzonginyanyisa ke wena uzonginyanyisa wenzani manje ngisacela yazi lento ingazifika ekudeni ngisacela siyingama siyahamba la ngizobona ngicela ukuze umbono one kulokho ngichaza ukuthini ukuthi simo nje base kanje nawe uyabona kulungile ngixolisa ngithola khona uyaxolisa ngoba uxolisa noma uwenzela ukuthi ngithule njengamanje isimo sesenzakele sikanje ngisacela sizame ukuphila ngaphansi ngizozama abantu bayaphila izingane umama nobaba bengaphileli ndawonye izingane bendawonye yini ufuna ukubahlukanisa hayi bo yikho lo wena yini kahle kahle inhloso yakho la uthi uzobhidliza imizi yabantu into engiphiliza mina ube ngangazi khona ngangeke wawuzongena ngoba isilima sonendindo wawuzongena ngoba isilima lalela lana awuzongena nje ngoba uyisilima indaba engeke izize kumina wena uyanelisa ngithe ngizozama uvumile uzongilalela ngiyangithi yabo nje manje yazi nalowo khulu lebo nje bese setting la bayabona nto mayithathwa kanje endlela ngeke ngaphuma nto ngoba le ndlela vele wenza ngayo yona ndlela mina kusho kahle kahle angimele ngiveze indlela engizizwa ngayo mina njengamanje wena awungene ezicathuleni zami isifundo ngene ezicathuleni zami ubheka ukuthi wena ukuba bekuwena kade ubhekana nesimo ngibhekene naso ubungeke ngizohlanya indaba upresent ekuthenga zathi mhlambe bengizovele usineke nje kodwa bengeke ngikuthukana nenhlamba lezo yithukana yiphi mhlambe ngithukana awusho yodwa nonkolo lokhuluma ngase nonkolo intombi yakho le fusekwena angijeza ukumthuka angijeza nje manje uyaphika inhlamba njalo uyayiphika fuseka inhlamba yini inhlamba
uma ukhuliswe nje Igama. watshela wazi Lalela mfethu, lalela mfethu. Yini bafethu, ngicela siye ningasesiphethelweni. Uyavuma ukuthi nakanankinga mozoba khona empilweni yakho ungamshiyi ekhona sophuma mncane yazi umama. Nakhona ngenzele ingane. mncane mina Ufuna uba yini? Ufike endodeni yomuntu vele. Yonitha yini? akabhalwanga Wema Jehova. indoda yakhe Aphethe waziwa yini? kusomela uthathe i-stick usibeke la ubhale ukuthi Uyayizwa ke lento yakho still isakhuluma. Mina ngehlele ngezansi mina lento yakhe ikhuphuka iyela phezulu. Ngimele mina le ntombi yakho. Yabona mangikhuza ngikhomba kanje. Kodwa mangikhuza ngikhomba kanje. Kusela okay. Na inkosi etrenda kulezi insuku kuthiwa ngoba amakhosi bakhombe abantu velithi hey manje nawe It's stop go. ungikhumbuzayo mase umkhomba kanje cha malini bafethu leli side lithemba ukuthi liyalunga but leli side elingapha lilunga ngoba Stade khulunywa kahle ntombi makhulunywa naye. bafo soft kodwa masufungeli Hayi usoft yezwa. kufanele Oh usoft kweni. Okay. Angithi yezo ngitshaka ngithula. Akakuthunga. Yes dad. uzokwazi ukuthi beqhubeke ngikwazi mina ukuphila nale ntombazane ngeke nje ngiyeke Shusu uzozama ke phela. akho into engizoyizama Shusu iphuma ke. angaze ngiphume wena ungaphuma sesi Ngiyephi? musuku umbamba ngengane Ngiyephi? ingabe ingane la eziphila obaba bazi begcina ngokuhlangana nasendaweni So ke sibone ngoba phela i-connection yababo wengane noma wengane ayikaze yaphela. So nje ngisho ungayisanganisa. Futhi uzothi- Khuleka, ngisho ungayisanganisa. Uzohamba. oh wena sewujabulisile lonto nje Khuleka nje, relax nje. Relax nje. wena umthengele izinto yona nto Sawu mina shami bandla ngeze ngikhalisa umlilo wamaphepha. Umlilo wamaphepha lento yakho. Indlela opringana ngakhona umlilo wamaphepha kuyakhomba. ngilesele sibone lesi Sina sobabili lesinye. Njengamanje mhlawumbe idrama ibona iqhamuka ngaphi ngoba nakahle ucula. Shuthi ngapha le drama vele bifike. Ngoba yini bazi ukuthi hayi babukela emakhaya usisi okuyena osibhalela ubukeka ngathi akanankinga ukuthi abe sesithembile noma isithembu somjolo noma yini ngazi yathenya ingoma isithembu somjolo ngesinyane kodwa usisi uthi akanankinga naso kushuthi uzoqhubeka kasonde sosibili uzondla ingane yakhe ondla umjida Uzondla ingane yami mina. uyondla nje lo siso ngapha bese usiso ngapha akafuni ukuyizwa indaba ukuthi yena ngaba se-relationship la khona isithembu kodwa ubafu uyathembisa uthi njengoba akwazi ukubashela kwasekuqaleni uzokwazi futhi ukubakhonvinsa namanje ukuthi bezwane ngabe senginenkinga mina mangaphikisa ubafu entweni athi uzoyenza ngoba vele abantu bakhe after all lapha and bayamthanda naba besakwazi ukumlela okwama ngithi lapha emakhaya asidibane nge-episode ezayo siyabonga.